Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke ivangeli likaMatewu isahluko seshumi nesishaka lolunye ivesi lesithathu kuze kube ivesi leshumi nambili. Kuleyo nkathi kweza kuJesu abaFarisi bamlinga bathi, kuvunyelwe yini ukuba umuntu achithe umkakhe ngasiphi nasiphi isisusa na? Waphendula uJesu wathi kubo, anifundanga yini ukuthi owenza umuntu khona eqaleni wenza owesilisa nowesifazane, nokuthi wathi ngenxa yalokhu umuntu uyakushiya uyise nonina anamathele kumkakhe, labo ababili bayakuba muntu munye. Ngakho-ke abasebabili kodwa sebemuntu munye. Ngakho-ke lokhu uNkulunkulu akuhlanganisile makungahlukaniswa muntu. Bathi kuye, pho kwaya ngani ukuba uMose ayale ukuthi kukhishwe incwadi yesahlukaniso kwahlukwane na? Wathi kubo uJesu, ngobukhuni bezinhliziyo zenu uMose wanivumela ukuchitha abafazi benu. Kodwa eqaleni kwangenjalo. Ngithi kini-ke, yilowo osuke echitha umkakhe kungesisusa sokuphinga aganwe omunye uyaphinga, nalowo othatha ochithiweyo uyaphinga. Bathi kuye abafundi bakhe, uma indaba yendoda nomkayo imi kanje, kungcono ungashadi. Yena-ke uJesu wathi kubo, akusibo bonke abaliqondayo lelizwi, kuphela yilabo abaphiweyo lemfihlakalo. Ngokuba phela bakhona abangazali abavela benjalo kusukela esiswini sawonina. Kukhona abangakwazi benziwa ngabantu. Kukhona abazenza bona ngenxa yombuso kaNkulunkulu. Okwazi ukuyibamba le ndaba makayibambe imsebenzele. Ayithandwa zami, ngiyayithanda le nkonzo eyenzakalayo. AbaFarisi bayasukuma bayaJesu. Lithi izwi likaNkulunkulu bayomlinga. Bayobhekisisa bambuza ukuthi kuvunyelwe yini ukuba umuntu achithe unkosikazi wakhe ahlukanise nonkosikazi wakhe. Into mhlambe yokuqala ebengifisa ukuyibheka, lamadoda asuka ayaJesu hayi ngenhloso yokwazi iqiniso, hayi ngoba nakhu edidekile. And lento ingitshela into thizeni ngesidalwa esingumuntu. Isidalwa esingumuntu sinabo ubungozi, and ubungozi baso buncike ekutheni ngithe ngilazi iqiniso, ngafuna ukuphakama ngokuhlupheka nosizi lomunye umuntu. Thandwa zami, ngivumeleni ngikhulume nabantu abasuke bancikisa nempilo zabo kwabanye abantu. Athi obhala incwadi kaJeremiya isahluko seshumi nesikhombisa ivesi lesihlanu athi, ubusisiwe umuntu othemba kuJehova. Athi nothemba lakhe linguJehova, ngoba ufana nesihlahla esakhiwe duze komfula ompande zaso zithela emfuleni. Verse 7, uqalekisiwe umuntu othemba kubantu. Nothemba lakhe lingumuntu. Uyazi kunabantu onhloso yabo ukuthola something they can use against you. Khona abantu abaphuma
behalaza njengezinja, bahlangane, baxoxe, baplane how to get you. Othi ukhuluma naye ocingweni wena ungazi, kanti ukufake kwispeaker baningi abalalele, akwenzele ugibe lokuba afake into, axoxe into. Ukeke nawe kanti sebeyitholile into abayifunayo ngawe. Yazi kuneyindawo abahlala kuzona baphuza itiye, babe nama lunch, babe namasapha ngenxa yegama lakho, bahlale badle, mase beqedile bathi well, oh, yini oyitholile ngaye, yini esingayenza ukuze simthole. Isidalwa esingumuntu siyingozi. Isidalwa esingumuntu sibi. Sho njalo bhala incwadi kaJeremiya chapter 17 verse 10 athi inhliziyo yimbi kunakho konke, ngubani ongayaziyo. The thought ukuthi kunabantu who plan your downfall. Ohlala nabo etafuleni, odla nabo, obathembile, obavulele inhliziyo yakho, ibona abafuna uqeda ngawe. Thandwa zami, kukancane umuntu eshawa abantu abaqhelelene naye. Isikhathi esiningi umuntu ushawa abantu abaseduze kwakhe noma asebehlehlile kodwa bebeseduze kwakhe. Lamadoda ayakuJesu ngenhloso yokuqeda ngempilo yakhe. Ungayiwarishi ukuthi abantu abakufuni. Ungayiwarishi ukuthi abantu abakukhulumisi. Ungayiwarishi ukuthi abantu bayakuziba. Vele ubuntu lobo. Ubulwane bobuntu lobo. Abanye bethu besingadingi ukubalekela izitha zethu, kepha beswele uqaphela abahlekisayo. Azona izitha zethu ezishayile, sishawe ebesihleka nabo. Thandwa zami, abaFarisi bayolinga uJesu, bathi kuye, kuvunyelwe yini ukuba umuntu wesilisa achithe, ahlukane nonkosikazi wakhe? Babuza umbuzo kodwa impendulo bayayazi. Athi uJesu kubona kusukela endulo, athi anifundanga yini? Anazi yini? Ngoba lento ibhalwe phansi encwadini yomthetho, lento ibhalwe phansi encwadini kaGenesis chapter 1 verse 27, ngokuba uNkulunkulu wathi masakhe abantu ngenswebu nangomfanekiso wethu. Ngenswebu nangomfanekiso wakhe uNkulunkulu wamdala owesilisa nowesifazane. Anazini? Khona abanye abantu abakubuza bekucuphile. Khona abanye abantu abasondela empilweni yakho bahlekise sakucupha, bakhulumise sakucupha. Mawungakwenzanga okufunwa yibona senizitha. Khona abanye abantu abalinda ukuthi wenze something nje babhoboza ithumbu.
nibangani awuyenzanga into efunwa yibona, enaphenduka izitha ngoba abakufunile awuzwananga nako. Simple. Anifundanga yini? Ngeke ungakwazi ukufunda ungumfarisi ngoba nifunda imibhalo engcwele. Ngoba niyalazi pho iqiniso kungani ningiqhatha. Qhubeke uJesu athi owesilisa nowesifazane wabenza ngenxa yalokhu umuntu wesilisa indoda iyakushiya uyise nonina inamathele kumkayo. Laba bobabili bayakuba nyamanye. uJesu sifundisa imfihlakalo yomshado. Uthi indoda iyaxebuka kunina, iyaxebuka kuyise, iyonamathela kumkayo. Thandwa zami, iyavuka kumina lenkonzo. Kubalekile ukukhulekela i-future partner yakho. Kubalekile njengensizwa eyibandla nayo hamba eculweni elikhulu. Insizwa ikhulekela intombi, nentombi ikhulekela insizwa. Kubalekile ukukhulekela your future partner. Umuntu engizokwakha umuzi naye. Ngingadonsi ngibhekele, adonsa bhekele. Khona abanye abathandana nabantu because bebahle, benemali, befundile. Ubuhle nemali nemfundo abuwakho umuzi. Baningi abahle, banemali, bafundile, are divorced. Bengibele ngikhulekela umuntu obizelwe intando kaNkulunkulu ngempilo yami. And be specific. Nkosi, ngicela upartner onginikeza yena. Kube upartner okwesabayo, number 1. Okuthandayo, number 2. Ozongithanda angihloniphe, number 3. Number 4, engizomthanda ngimhloniphe. Hey, miningi imizi esenkingeni because abahloniphani. Because noma kanjani, as long as ngizomthanda angithande, ngimhloniphe angihloniphe, asabe intando yakho. Then uyayibona imizi iphakama ngoba isekelo sakhona uKristo. Bayakuba nyamanye. Bawuhlanganiswa uKristo. Ndlovukazi yezulu ayibenathi sibusise sivikele isikhanyisele. Sibusela amandla negrace yelivela uNkulunkulu somandla, uyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Ngiyakhuleka kuwe uNkulunkulu wami. Ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngiyakubonga ngoba ungilonde kulobu busuku. Konke engizakwenza namuhla ngizokwenzela ukukudumisa nokuthanda wena. Konke ukuhlupheka okungivelelayo ngizokubekezelela ngenxa yakho, ngihlawule ngakho izono zami. Ngithanda ukuzuza iziyekelo ezizuzeka ngemkhuleko nangemsebenzi yami. Baba Nkosi, ngilonde futhi nanamuhla, ulonde nabo bonke engifanele ukubakhulekela. Ungisize ngixwaye konke ukona. Sicela lokhu ngoJesu Kristu indodana yakho ephila ibusa kanye nawe nomoya ocwebileyo neNkulunkulu munye izikhathi ngezikhathi. Amen. Bangahlehlemelisa uNkulunkulu somandla nilondolozana ivikele ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.